Obingelela ngwenyama onyawo lami likosobo, sabingelela ngwenyama nyawo lami likoso. Obingelela ngwenyama bonyawo lami likosobo, obingelela ngwenyama onyawo lami likoso. Obingelela ngwenyama oh hawu lami likosobo, bingelela ngwenyama nyawo lami likoso. Yebo mayibabo ngwenyama we nyawo lami likosobo, bingelela ngwenyama nyawo lami likoso. Lona badimo ba Rasebotho, lona badimo ba Khadla, lona badimo ba mabitla ba leng mo. Ke tlile ho wena today ana ke tlo o tsosa. Jwale ska ke tlo o tsosa, ke batla re o sebetsa, o kenye matla dikupung tse, batho ba le matla. Motho mong le mong a tlang ka sekupu se, bonke abantu abasuka kude na naseduze, bathatha lezi zigubhu lezi, impilo yabo iyophakama. Ngoba hlasela amakhehla amakhulu sithembe nina. Ngizokuthenga namhlanje mntu omdala. Ngifuna nje ukuthi ngiphakame yonke into yokhanya. Kulo msebenzi lo akubonakala ukuthi kuya ngaphi. Ungathi umsebenzi uma uyenziwa bese abantu bangaboni lutho. Bonke abantwana nje igubhu abafuna ukuphakanyiswa konke kuyokhanya. Ngiyakhuleka manje makhehla amakhulu. Bonke abavala mina bavaleke ngoba kulo msebenzi lo siyancintisana. Enye into esabekayo kunabantu abasilisa singababoni ukuthi ubani. Manje ngidlula ukubhala nabadimo kwabafela namadlozi nonke. Siyacela makhehla amakhulu kulo msebenzi. Bonke abantu athatha la madoda lawo. Le ndoda ebovu nokhulukhulwana lo sesigubhini esikhulu, siyacela makhehla amakhulu. Anenze ukuthi umsebenzi ube muhle kukhanye yonke into. Ke manje ngiyakubusisa njengoba kuyimanje ngithi awuyophuza, uphuzise nabanye bonke abakhona kule ndawo. Ukuze umsebenzi phela ubonakale ukuthi siyangaphi ngempilo. Yonke into yokhanya, yonke into yokhanya. Phuza, niphuze nonke. Ungashiyi nabanye nezingane zakho njalo uyiphuzise. Into esifuna imali emhlabeni, asifune lutho olunye. Lo nwisana kaofela namakhehla amakhulu. Lo tayishana kamoka siyakhuleka namakhehla amakhulu. Nabasemanzini sentabeni makhehla amakhulu. Sanivusa namhlanje. Aniyosebenza lezi gubhu lezi. Akuyokhanya lezi gubhu lezi. Akuyokhanya kulezi gubhu lezi. Konke kuyoba khona kube kuhle kukhanye konke. Siyakhuleka namakhehla amakhulu. Siyakhuleka namakhehla amakhulu. Anobiza abantu imali ingene kubonakala ukuthi kuya ngaphi. Sifuna nje imali, asifuni lutho makhehla amakhulu. Sifuna nje imali nabadimo kwafala metsini, nabadimo ethaba, nabadimo metsini, nabadimo marala. Yebo siyakhuleka namakhehla amakhulu, nezilodlo zonke makhehla amakhulu. Lutsa ka fela nabadimo ethaba, nabadimo metsini, nabadimo marala. Re batla fela bophelo bo ba teng. Lona badimo ka fela nabadimo ba Raoti, ba Shibura, ba Rasebothe, ba Khada. Lona ba le re fileng mosebetsi o. Siyakhuleka namakhehla amakhulu, nabadimo ba ethaba, nabadimo ba metsini, nabadimo ba marala. Mosebetsi o bonala hore o etsahala nabadimo ka. Hayibo. Oh, no siyabonga namakhehla amakhulu. Hayi no. Siyabonga manje umsebenzi nabantu abadala. Lona badimo kaofela ba Raoti, ba Shibura, ba Rasebothe, ba Khada. Lona badimo kaofela ndawo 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 shewa.